Usethi ke Nkosi sishikile ubusuku bonke singabambi lutho. Yaphendula uthi anike niphonse amanetheni niwaphonse ekujuleni. Kungathi uyababona ukuthi sonke lesikhathi ubusuku bonke amanethe abo bawaphonsa la bezobona khona. Amanethe abo bawaphonsa la beyitshela ukuthi inhlanzi zingakhona. Kodwa usethi abawaphonse ekujuleni la engeke bawabone khona amanethe abo. Nala ngeke bayibone khona inhlanzi. Ngoba ekujuleni kumnyama. Kwangathi ngingakhuluma nabantu asebetshelwe ukuthi izinto zabo zimnyama, ukuthi hayi ukuthi zimnyama kodwa izinto zabo zisekujuleni. Mawungaphonsa nje inethi. Ngoba siyathanda ukuphonsa amanethi kubantu. Siyathanda ukuphonsa amanethi ezintweni ezibonakalayo. Siyathanda ukuphonsa amanethi ezintweni ezithenjwa yizwe. Kodwa namhlanje kuthiwa siwaphonse ekujuleni la kusitheke khona okungabonakali lutho. Ngoba ekujuleni semaphakadeni. Kuthiwa siphonse amanethi ethu emaphakadeni. Bese lithi izwi lenkosi amehletha wakakuboni esibekelwe kona nengqondo ayikwazi ukucabanga ngoba kusekujuleni. Abanye bahamba bathembe imfundo yabo kodwa thina sithembe ekujuleni. Abanye bathembe imali yabo kodwa thina sithembe ekujuleni. Abanye bathembe imfundo yabo kodwa thina sithembe ekujuleni. Abanye bathembe imisebenzi yabo kodwa thina sithembe ekujuleni. Phonsana amanethe enu ekujuleni. Musani ukwaphonsa eduzane. Musani ukwaphonsa komakhelwane. Musani ukwaphonsa kubefundisi. Musani ukwaphonsa kubangani benu. Musani ukwaphonsa kuma colleagues enu kodwa amanethe wenu waphonseni ekujuleni.